Mama mbani ngathi ungamsada mani asami ngiyakhipha manje. Ngeke. Indaba. Ngiphile nami. Wena ngisuthani? Hayi, olunye usuku lo mama mbani lalela. Olunye usuku namhlanje. Olunye usuku namhlanje ngicela ukulunga. Ngisho bewubhanana bewubha manje ukuninda nange roach. Shiya phansi beka zonke lezi. Beyamahe ngiyakhipha namhlanje mama mbani olunye usuku. Sasibhutshani nawe phansi. Usuku olusha namhlanje mama mbani nawazi yazi ngikhupheni. Ngikhuphe uyabona unkuzana lo. Engathi yekhalathi. Ikhaladi mama mbani leli enhlana makhaladi. Awu. Ikhaladi nje impela, ikhaladi impela. Ngathi na basazoncama. Ngina kanjani ngoba ngimnyama nawe umnyama kwenzeka kanjani? Ngathi yabona umusa. Yazi umusa ngoba inkosi uthi ibonile ukuthi basibukela phansi la endaweni. Ungathini? Kona phela kungakuhle. Kuhle impela ngizathi mina kuzofanele simselele engakafiki. Kukhulunywa ukuthi umambana mhlawumbe uyathutha yena ngoba ngeke akwazi ukuthi akhulele phambi kwakhe. Akhule ebona nomambana. Hawu kanti efunda kuye. Cha, umambana ngisengagcina setheleleka. Awu ngeke umambana strong kakhulu. Akhanye naye. Into ezokwenza umambana uzolwa naye lo elwela emlwisela ukuthi uyikhala. Elwela ibala. Efuna umbamba inkunzi nje. Ya libala leli. Ngoba umambana akanqeni ukuthi akhalele ukuthi athi naye ucela simbize ekhalati. Into engenzeka kanjani? Simbiza igama nje ingane. Ngeke kunalokho uyohle kwabantu umambana. Ngeke akayeli ngisho ngikwakuyela. Ekubeni ikhalati. Uyabona ngoba umambana ngoba kuthiwa ikhalati lenziwa umuntu omnyama nomhlophe. Umambana ngisho ngakhula ashade nomlungu. Ngeke liphume ikhalati. Kuba umuntu omnyama ngoba akushiyo ukuthi akube umlungu nomuntu omnyama kakhulu. Kuthiwa kube umuntu omnyama. Yabona umambana ngeke mawakhe. Hayi. Ngeke nje kwenzeke. Kuzofanele simhlelele umfana. Awu ngijabule kanjani? Nikudala kodwa ke besibukela phansi. Kade mina ngithe bazoncama bona usikhakhani. Ngoba ngathi namase ngingena ngolamunyawo sekubona lo lamunyawo ngoba kwafika umambana kwacacisa ngeni wami ngathi hayi ngizothola la kodwa engogiya khona kovelo lamunyawo nakho ke buka manje inkosi ngibone kanjani ngize ngakhumbula uAbraham beno lo Sara hayi bengabatholi bazama ngonene wathi uNkulunkulu yezo wakho eze uSara kambe lo wayithiwa wazowahleka wazi wahle wathi uNkulunkulu uhlekani athi uNkulunkulu eqala uNkulunkulu eBhayibhelini esohlekani ehleka nje obuhleka nje hey Nkosi yami kanti na Jehova unjani Nkosi uNkulunkulu uyazibuka manje inyembe zakho zisuliwe zisuliwe uhambe ngesizotha sekuzothi namhlanje la ekhaya kuthiwa isemakhaladini emakhalati uyabona nje umuntu mangabethi uyehla ethi ngiyehla ekhaladini ngiyehla lapha emakhalathini yabona usuyangena nomambala lapho ngaphepha ingane ayingaxoshi ayiyeke ngoba phela isidalo sikaNkulunkulu qinisile moto isidalo sikaNkulunkulu ngaze ngajabula mangamambana hawu lapho siyaphuma imali ikhona khululeka yabona sodla yona lesto estokfela lewathi wena kuyona ukudlala ngeke ngisengiphike nawe cha phela kwawolunye usuku ngisho ngithi mina ukuthi ngadlala ngayithola ngidlala istokfela kudla imali yokudlala olunye usuku namhlanje mama manje ngihla ama grapes esifubeni sika Abraham aye mama mbani noba uzofika lapha usuthi akusadleki inhliziyo yangazi kunjani ususuthi hey lapho kuleli phupho mangiphupha ngiyabona khona lo mlungu kagesi akasahleka nje manje uyajabula noma uhleka mina cha mina bengizosho hayi mama mbane uyabona ulandela igazi ulandela mama mbane mama mbane uthola ukuthi khona hayi mama manje hayi mana mama mbani mana khulume mina manje
lo mlungu kagesi lona ubesenesikhathi nganani efika la? Wafika kanye kabili kuphela. Hayi ngeke mama lo mlungu lapha ePusheni bengathi usazi nesizulu. Ubesazi nesizulu. Sifundisa ubani? Shuthi wena phela mama mbana Mina ngithi lengane uma ngabe kuukuthi hayi. Ngilale. Thabo. Uthini? Uyabona uma kuthi ikhalathi ngempela. Wena mhlawumbe sisingabuza futhi angithi abazala be. Ngoba ukuba bakhona besoza kubona. Yabona uthi mawulandela umlando. Wena ujabulanga la ngitshela sinekhalado na awujabulanga le ndlela bengilenza uzojabula ngayo. Ungijabulile kanti manje bese ngathi uyazi hayi baba. Cha mama mbana mina angikhathaza. Fanele mangabe indoda uzethemba. Cha angikhathazwa mina ukuthi ikhaladi mhlambe lo mlungu. Ngoba vele kuba lo mlungu vele ngikhathaza ukuthi yini ungangitshela yini ngingazi mina yini ungisurprise ngekhaladi ngoba yazi sikhuluma yonke into yini ungangitshela ukuthi kunekhaladi elizayo kodwa kuphile nje yini leli phupho singalindi mhlambe kuze kufike isikhathi cha uyawazi amaphambo ashaya eceleni asingakhulumi manje asilinde kuze kube uyafika uNkundlana bese ke siyabuya sizoyixoxana ngoba manje so what if akulona ikhalati so wenze njani ke manje what if uwe ngoba bakubona ngabe kuyabheda phela lokho ngoba mina sengilindele ikhalati mina manje ngisho ngaba elakhe lo mlungu mina ngani lo into engicasulayo ukuthi na yini ungangitshela mama bani noma phela awungitshela i-communication nje balekile kulungile phela izinto vele zonakala ngomlomo lungisa ngomlomo shothi mina makwenzeka kuba nelinye iphutha sengobuya ke ungitshele nje amanye ngisho ungakalenzi usho ukuthi kunephutha engizwa ngathi kuzokwenzeka nami ngihlale ngazi iyona into mina angazi ngithanda nanokuthi ungikhulekise ngoba mina amanye amaphutha hayi ukuthi nami ngiyathanda ukwenza yabo kodwa ungikhulekise ungiqinise ukuthi lesi similo sisibambe sobabili uyayizwa leyo nto ngoba uthiwa uNkulunkulu uyawuzwa umkhuleko wokholwayo uyakholwa baba kaMabandla kakhulu futhi ngiyakholwa ukuthi sizoya phambili uma sizoqhubeka ngaleyo ndlela kulungile sewenzekile lokho adlule simlinde ukunzana noma ngabe kwenzekile noma ngabe kwenzeka la mina ngikufundile namhlanje ukuthi angisho mina into engiyithandayo ongibani nakho sengithi ngiyakukhuthaza wena uma ngabe usubuyile wazumeka wena ngoba wazi-ke vele ukuthi uyazumeka nayo-ke leyo nto kufanele siyikhulekele ukuthi uma ngabe befike ngoba phela ngeke bengafiki abantu lana bezolungisa ngeke bengafiki abantu lana bezolungisa ngeke sivimbe lokho ngeze sakuvimba ngeke sakuvimba so-ke kufanele sibavimbeke sibashokhe ngomkhuleko ukuthi nani noma sebekhona nqaba nonkosikazi wami ngoba ngeke ngihlale ngikhona nqaba nkosi nelanga ngapha cha kona kuyangithokozisa nakho nje ukuthi awusesozwana nabelungu ngoba phela umlungu lo kagesi unomndeni naye ewakhe sesikhuluma nomndeni omkhulu abazoncane yabo masenza izinto kunomcimbi nje uyabona naye biza umndeni wakhe kube mhlophe kube indumezulu bazoncama yabona olokuzo osikhakhani bazoncama hayi isikhulu sibuyela ngomkhwezeli bazoncama kodwa loze lifike lami ikhaladi noma ngalona elami leli kodwa elami phela cha elakho phela masekula angithi njoba nje kulolu phahla
yonke into yonke into kumele uphathe. Ngisho njalo mina ngifika abantu ayikho umuntu othi ucosha imali phansi la. Ethi usecosha imali. Endlini. Ngishiwe kuyena. Masiwile yawala. Yethu. Eyala. Yomndeni. Cha ukhuluma kahle baba wakhe. Ngithi uhlaniphile wena mama mbani ngoba wazi izinto ezinjalo. Kakhulu futhi ke into enjalo awuyambulelwa ngokuqonda kwakho. Nokuzazi nje ukuthi uweak. Uyabona lokho ukuhlanipha okukhulu lokho ngoba uyazi ngawe. Yabo ukuthi uma usho myself into leyo ibalekile esikoleni ukuthi into eyomile. Uyabo usungasho ukuthi wena myself ayimweki. Kuyaziwa ukuthi uyazazi lo muntu. Yabona. Nami ngiyakuthokozela ukuthi nje ukukhombisa nje ukungithanda uma ngabe ukwazi ukungamukela. Nobunjalo ungaqamba amanga. Ukuthi nami angazi ukuthi ngakuthola ngoba ngikhali noma wena. Kodwa nginakho nje ukuthemba uma ngibona ivunguvungu sima. Ngibona lapho ukuthi strong. Uyabona ustrong evunguvungu. Hayi kodwa yeah. Mina ngathanda ukuzumeka kwakho ngikhulume nje iqiniso ngathi mina lo mayizumeka kanje kothi noma sekufikile ingo azumeke umuntu ukuthi ngithanda ukuthi ubuka phambili ngathi umuntu ukuthi ushade naye lo mayekwazi ukuzumeka ngoba abantu besilisa banamhlanje abazumeki bayaqwasha abazumeki bayaqwasha abanye basebenza nzima emini kuthiwa masu ukhathela kakhulu akulakeni wena kuyasebenza futhi uyalala ngakuthanda lokho ngathi nje into ewonke umuntu wesifazana akumele ayikhulekele leyo ukuthi inkosi ngiphe indoda ezozumeka. Fanele sibaqoqe ngala endaweni abesifazane nje abakhona ukhulume nabo wena ngoba kuningi ongakutshala ku usho kodwa ukuthi bangakuthathi konke ngoba nawe umuntu yabona lokho kuba wiki bangakuthathi cha phela ukuba wiki akuyona into manje esekufanele ukuthi ibalekele into ekhona leyo izobasiza abantu ukuthi umuntu mayiseyazi ayamukele ukuthi awu yazi nami ngathi ngiyangena la nomunye mhlawumbe ufika owesilisa athi hawu mina ngingena la ngiyazumeka ngiyangena ngapha kubaba amamba yazi wakhuluma omunye umuntu owayekhuluma amazwi okuhlakanipha emshadweni ngathi athwe lokho ngiyaza ukuthi ukhuluma amazwi okuhlakanipha uthi omunye umuntu uyaye abe rich abe nemali yonke abe rich uthi kodwa kokunye uyahlupheka yabona unemali kodwa uyashoda Uthi wathi into ayibiza athi amamoral. Lapho kuthiwa lapho ngoba nawo amamoral ayimali. Uku-afforda ukuba nawo. Ngoba phela nawe uthi uyawa afforda nawo. Mina nje uba kuthiwa khona la athengwa khona. Bengohamba awuka noma kuthiwa yalebhayo nje. Ukhokhe kancane kancane iy'tormenti. Ngoba nathi siyalebha into sigcina singayikhiphanga. Buka nje irompa kamambani siwazi wakhulu engayifaka nje irompa empilweni yakhe. Ngoba isayilebhaya yaqina. Ibiyoze ikhishwe uye manje iyaphela phela yaqina. Nakho kuluthwa naye ebuye sephethe enye lokhuza yini lento yengane lena kanti sasimlebhayele yona selokhuza selutha ugiqina igongo ngithi na hey mamba namandla amangawathatha sasikade siyilebhayile sithi madoda zasimlebhayile isithuthuko thina kodwa mkhumbula nayo isikhakhana ukuthi wayenamali wawungathi uSamson senelwane la manje yabona nomambana naye ngiyamcabanga ukuthi wayethatha ndade mina ngeke ngisaba umambana nje yazi ngilangeke ngimsabe emncane ukuthi nawe yigwala hayi kunento ekhona mama mani ngeke ngiyamyala ke ukuthi hayi ngitho sengixolisa ngimyala nginayi ukuthi ngifuna
ngikuvalele khona ngizoze ngisho into enginayo ukuthi ngiyakubophelela ngiyamiyala njalo ngingangqo emehlweni uyigwala fanele ukuthi nawe ujime hayi ukuze wazi ukuthi mayethu phela ukuthi akathandazi mambana siyacimeza sonke la iyavuka uwavulile amehlo mambana usibuka sonke yona uyena usibindi ngoba ngisho naye kathi ngibeletha khulutha ngakhalanga wathula nje waze ngathi mina akashawe wayethi ngoba ufuna ukuthi azashawe mambani ukuthi alela mina ukuthi awu kodwa phela uyingane phela uthi uthanda ukamama kuyo yonke into ngelinye ilanga wakwathi angimishaya ebusweni ngimshaya mpamisa akasizwa kahle wamshaya mina ngathi mina ngibiza ulona ubani lo hlale edlula ephethe ipiki njengamazwi yakhe lo phatha izinto lezo ngathi ngibiza yena amshaye close-ke bembona vele ukuthi uhlalelile wamshaya ethi akazizwa kahle akazizwa wa-right kwabonga omunye umuntu lolunye uhlobo ingangithi nama kufika lo nkunzane kodwa-ke futhi akathuthu manga uphephile ngithi umndeni ngoba phela uma ngabe sekukhona unkunzane so bese sidume indawo yonke nayo umnteni ufika negcwele nento engimthanda kamambana ukuthi uyavikelana uyazivikela nathi nje la ekhaya ukuba naye asaphumi nasami hayi phela ukuhamba kulungile kodwa awamadiza asomina uthi wafaka amanzi yabuya awu ubusasha kodwa mawubuya